Ekubingelele-ke mbukeli ekhaya ngikwamukele futhi ohlelweni lethu SK Media Production. Ngicela umusa le channel uklikhe i-subscribe button kanye ne-bell. Kanti futhi ungakhohlwa lapho nokucinizela i-like button. Ngaphandle kokuthi simoshe isikhathi seni kwethu siqonde ngqo kwesikuphathe zona namhlanje. Kanti kwesikuphathe zona-ke namhlanje mbukeli sikuphathe lezi silaphana igciwane libangela amazinyo abushelelezi laphana kwimbangi zalo kanjalo nabanye babalandeli be-Red Nation. Emva kokuba livezele laphana isizathu sokuthi kungani laphana lingabanga yingxenye noma yinxusa laphana lenkampani yaka-Spitz edayisa laphana iy'cathulo zaka-Carvel. Lokhu kushisa-ke mbukeli kusuka emva kokuthi laphana igciwane elisha lihambela ey'nkundleni zokuxhumana uFacebook kanjalo nange-Instagram. Lapho eshiye khona iposti-ke emangaza abaningi lafike labhala bathola abalandeli ukuthi like laba nomhlangano laphana nayo inkampani le ekhiqiza impahla iy'cathulo zaka-Carvel becela khona ukuthi ebe yinxusa lazo lezi zicathulo. uDuyaza ukuthi njengensiza futhi emele amabhinca kakhulukazi ngasohlangathweni laphana lengwezo ithina ayifuni-ke yena ukuthi iqhathanise namuntu ngoba amandla ayo iyawazi futhi-ke kanjalo ne-brand yayo iyayihlonipha. Ithe-ke le nsizwa leni uma sebe-serious bona abaqhubeke manje besebenze nayo uPapa Penny lo oyinxusa lakhe besho ku-Big Zulu mbukeli muhlazi yakho ngoba uyena umculo vele njengamanje oseyinxusa laka-Brentwood kanjalo futhi naka-Carvel. Abantu abaningi mbukeli abasikhombisanga ukusithakasela noma ukusijabulela isenzo segciwane kanjalo nayo nje yonke le post yalo le nenkulumo yalo, ikakhulukazi ngibona lapha e-comment section abanye bebethi umthande nje udlala umona usefuna ukuthi uBig Zulu laphana elahlekelwe lo msebenzi ufuna njengamanje bambuka njengenkomo edla yodwa ngoba ngokusho kwale gciwane usihlaziye kahle le nkulumo mbukeli lithi lona alikwazi ukuthi-ke iy'nkunzi ey'mbili zingabhonga esibayeni esisodwa. Kusho ukuthi-ke abaka-Carvel ngempela kufanele bekhethe ukuthi-ke baqhubeka naye uDuyaza noma bathatha uBig Zulu ngabanye amazwi. Kodwa-ke abantu abaningi lokhu kubashiye bexakekile. Ngibone kwi-comment section abanye bathi umthande ukusho kanjani ukuthi-ke akakwazi ukusebenzisana nabanye abaculi kodwa akakhathi kukhona abantu abanjengoTibosi abadlala iSkeem Saam kanye nabanye nje osaziwayo. Kodwa-ke njengamanje kodwa usebenzisana nabo kodwa-ke nalithe kule post lena akasebenzisani nabanye abantu. UKhuzani-ke mbukeli naye emva kwesikhathi esingenganani umthandeni efake le post ngike waya lapha enenkundleni zakhe zokuxhumana washiya naye ipost laphana uyibhekisisa-ke mbukeli ngathi nje beqonde ngqo kule nkulumo lena ngathi ishaye igciwane. Ekhepshini-ke le post mbukeli ubhale uKhuzani laphana wathi ubunja buyangichaza ngoba bufihleke kufananise nje nomona inja yisilwane esithanda ukudla sodwa njengoba niyibona nje iphethe ithambo esithombeni. Uma kungaqhamuka enye izocela ucezu ingayiluma ilwe ivuke uhlanya noma ngabe isisuthi kangakanani ayijabulisi ukubona ukudla omunye umuntu edla ijabuliswa ukudla yodwa yize noma ngabe isisuthi kangakanani. Phinde le nsizwa yathi ingakho laphana engayifuyi izinja ixakwa yiwo njalo lo mhobholo wazo. Kanti-ke sengiguqisa ividiyo yethu namhlanje mbukeli ngizocela lapha e-comment section ishivo lakho nayo ngalolu daba. Sibonile lapho uBig Zulu emva kwayo le nkulumo ukuthi kade itrenda lapha ey'nkundleni zokuxhumana ufakile naye laphana-ke ipost ey'nkundleni zakhe zokuxhumana epromotha yona i-brand le yaka-Carvel kanjalo no-Brentwood wayifaka ku-voicemail yonke le ndaba wangaphawula lutho ngayo. Ngizocela ukuthi laphana e-comment section ubeke nawe uvo lakho ngalolu daba kanjalo. Sophinde sibonane futhi akenye ividiyo elandelayo sima masivuma sisaba.